Iningi lemindeni lisebenzisa lolu suku ukuvakashela amaliba abathandiweyo abangasekho. Umndeni wakamuluko uthi lokhu ke sekuyinjwayelo. Into esiyenza iminyaka yonke makuyi-Easter Monday siyeza la sizoklina. Siklinela abazali sibakhumbulile basivulele zonke izinto. Nomndeni wakwaDlephu wona ubuzohlanza iliba likagogo nomkhulu. Every year nge-Easter Monday siyeza sizobabona ngoba siyabakhumbula. Uma futhi siphinde size ngama-December holidays like your Boxing Day if sinesikhathi. But Easter yona siyeza every year. uDumisani Msimango waseZondi eSoweto uthi akazile lapha njengoba efuna izinhlanhla nje kuphela, kodwa ukhumbula umkhulu nogogo ngaso sonke isikhathi. Kubhlungu baba, yabona nje manje la kudala bekune-cage la kudala, insimbi beyisa around the-2 wavalele la o2 bayikhiphile bayokalisa eventually obvious. And I mean le ndawo ihloniphekile, but then bayahlukumezwa bala angeke bakwazi ukuzilwela bona, yithi kumele sibalwele because yithi sikhona mase sisaphila la emhlabeni. So yona kubhlungu, ngathenga amablomu, ngathenga izipho nyana ukuthi uzibeke la, lesikona sit la for leso sikhathi leso, mangathi uyabuya kusasa sisekho. Lolu suku lona ke oluphephe kakhulu kwabaningi lapha njengoba ukuza uwedwa lapha kuyingozi kakhulu. Liphezulu izinga lobugebengu kulendawo. Icrime iba khona mawuza uyi-1, makugcwele kanje ababonakali. Mawuza nje wena uyi-1 ni 2 3 ilapho bangenayo banibamba inkunzi banithathela amafoni yonke into. Bafika bakhuthuza bathathela abantu imoto. We feel we need more security to look after the community when they are visiting abantu babo asebahamba emhlabeni. Amaphoyisa omkhandlu waseGoli athwale kanzima ukulawula isiminyaminya njengoba ke abantu bebethutheleka ngeimoto E-Avalon bezohlanza amaliba abathandiweyo babo.